uNkulunkulu bathandekayo bami, sibonga abaholi ababona le nkonzo uNkulunkulu abambulela imelo kuthi kubona le nkonzo seyigqibile. Kwangathi kala incane bathandekayo. Manje-ke siyambonga uNkulunkulu ukuthi uma ivela nakini nayimukela nayithokozela ukuthi ngani njengebandla ukuthi unyaka mawuphela tozisisheni zikaNkulunkulu nokuyisheni zikaNkulunkulu siyabonga abashumayeli bophathi bathandekayo bani. Ngakho abashumayeli siyazi ukuthi bahamba izwe lonke. Ngakho-ke uNkulunkulu anibusise siphathelene. uNkulunkulu akuthi iqembu elifana nomsebenzi elinakekelayo ukuthi ngekhathi zonke kube khona le nkonzo. Futhi sibonga nani bathandekayo ey'godini ukuthi uma kusamenyezela kuyacela ninikelo niyakhuleka neyikipa namhlanje yebo kumenyezelwa ukuthi kunale nkonzo namhlanje. Ngakho siyabonga kakhulu bathandekayo ukuzinikela kwenu niyimisele. Siyazi abanye babambekile lapha nalapha. uNkulunkulu abe nani kakhulu ukuhlala ezwini kaNkulunkulu. Kakhulu bathandekayo ukuhlala ekholeni. Singahlali ebandleni. Ukuhlala ebandleni kuyingozi bazalwane. Kodwa kumnandi ukuhlala enkosini. Izwi lenkosi lithi uma nime ezwini lami angithi uma nime ebandleni. Nime ezwini. Manje ngumthakathaka kezo into esazahlala nje ebandleni aziwenza ngilekho le. Manje sikhulekeni bakithi ukuthi uSathane nomela kodwa Nkosi siza hlale kuwe sihlale ezwini. Nabakahlengi ebandleni kuba nezinto ezingasizinhle ezenzekayo batshelayo. Ngakho uNkulunkulu abe nani hambe kahle indlela yonke. uNkulunkulu anibusise.